Baphulaphula emakhaya lo uthetha nani nguRhafana Zimasa eNtabankulu. Ngumanco ke lona. Ndiphaa kwesasigodi saseLudeke, ndiphethwe yinkosi uZanoxolo. Zanoxolo ngomanco ke apho sithi kweliya lase-Eastern Cape. Kodwa ke ngoku ndilapha kuPlain Street eThekwini. Size apha kwezi ofisi zabalaphi bendabuko. Sifuna ukuva kabanzi into yobana xa ngabe uligqirha kubaluleke ngantoni into yobana ube nesitifiketi sobugqirha. So bethunana ndicela nizeni sizomamela kunye. Molweni babukeli emakhaya, lona uthethayo nguRhafana Zimasa eNtabankulu. Ndiphantsi kwelali yaseMbangweni kooManci oQholo Mbali oMdludla Kabekisa. Ndihamba noMzweleni Media, silapha kwisikolo sabalaphi bendabuko. Sifuna ukwazi kabanzi mayelana nokufunda kwamagqirha. Kuba ke kubalulekile ukufunda kwamagqirha kwezi ntsuku, kuba kukhona amaxesha apho isiguli siye sifike siphelele kuwe ezandleni. Kunyanzeleke ngokuba makuthathwe inxaxheba ngaloo nto uba umntu ewaswelekela kuwe ezandleni. So sizofuna ukwazi kabanzi uba ukufunda kwakho nayo yonke loo nto incedisa enini. Kuba omnye umntu kufuneka naxa umnceda uqale ujonge into yobana akumelanga na aqale aye kwagqirha before uzawumfaka izinto zesintu. Sifundisa uDlamini ngokuphila nokuphatha abantu nangenhlazeko. Okokuqala nje inhlazeko ukuthi isama besisebenza kufanele sibe ngumuntu ohlanzeke kanjani nasekhaya, azeke kanjani umakhosi umsebenzi awuphathe kanjani, abantu aphile kanjani nabamukele kanjani. Ngaqhubeka nobaba uDlamini esifundisa lezo fundo. Sase sangena ko-HIV, wasifundisa ubaba uDlamini nge-HIV ngangokuba ngize ngaba nazo iguli eziphethwe yilokhu kufa. Kwasho ukuthi-ke ngendlela engiphila ngayo noDlamini esifundisa esiqeqeshile ukuthi masiphile kanjani, sisebenziseni uma ngabe sinalabo abantu, singabanyazi singabi. Ngempela kangibesabi mina ngoba ngifundisiwe kakhulu ngendaba ye-HIV. Ndithetha ndilapha ke esikolweni sabelaphi bendabuko kuba sizofuna ukwazi kabanzi. So bakhona ke ootishala balapha abaza kuthi basivule amehlo uba kubaluleke ngantoni ukuba ube nesitifiketi xa uligqirha ufunde. Enkosi. Ngibonge ithuba ukuthi sihlangane nawe. Sicela ukwazi kabanzi mama mayelana nokufunda kwamagqirha, i-traditional healers. Angiqale ngibingelele abalaleli emakhaya. Angisho lo khuluma njengamanje ngaziwa ngokhokhi Zondi, kodwa ke ngokwelaphi noma professionally ngingumakhosi noma uProfessor PSK Zondi. Ngifacilitator khona la kubelaphi bendabuko Institute. Ngokudabuka ke inkaba yami ise-Greytown, ngizalwa lapha eNgoma esibayeni esikhulu kwesikabhambatha. Safuduka ke saba nendawo lapha eMnambithi eMantisheni. Inkosi yami uMkhipheni owaziwa ngelikavuka phansi ngaphansi kwenduna uSithole. Lapha ke isikole sabelaphi bendabuko kusekhaya ke Nkosazane. Sithokoza kakhulu ukuthi ngithole uDr. Rafara uyangilekelela ke la ekuthenini ufisa ukuthola ukuthi ngabe kuhamba kanjani la ngesikole sabelaphi bendabuko. Isikole sabelaphi bendabuko sifawundwe ngo-1980 lapho kwaqalwa khona ukuthi kusetshenzwe ngeposi i-correspondence. Sifawundwe ke uProfessor uLM Dlamini owayenothando lwabelaphi bendabuko, enothando lokusebenza ngesintu. Kuye kwahamba ke kwaze kwafika iminyaka lapho yabo 2002 lapho bese kuvulwa ngokusemthethweni isikole sabelaphi bendabuko Institute. Ukuthi ngiqhube ulwazi lokwelapha ngokwendabuko, nami engalincela bafowethu, ngalincela bokhokho, ngathanda ukudlulisela kwabanye abelaphi bendabuko. Ngiqale ukugqugquzela ngokufundisa ngo-1980, sibambisene kakhulu i-institute lena ke iwumntwana we-project eyaqala ngo-1980. Yes, njengoba ngichaza ukuthi iye yaqala i-project
lapho uprofessor ayifundisa khona online correspondence. Abantu babefunda ngeposi bezama ukuthola ulwazi. Waliqokelela-ke ulwazi lolu esebenzisana noprofessor abangasekhoyo. Kukhona abaprofessor esibafice la bewubambile lo msebenzi kakhulu. Wahamba-ke kwaze wafika lapho i-institute eseyiba khona i-organization, yarejistara njenge-organization. Kwavuleka-ke manje ukuyofundisa abelaphi. Saqala-ke saba nama-facilitators, siqale kancane nje sifundisa khona lapha ngaphakathi. Kahle hle asisho ukuthi siyafundisa ngoba phela uma usufundisa usukufundisa umntwana nje ongazi lutho njengokuthi umthatha from zero ukhuphuka naye. Cha, lana kubelaphi bendabuko siya-facilitate. Isizathu sithi siya-facilitate, siyafundisana. Bafika abelaphi bendabuko benalo ulwazi, kodwa bese siyahlanganisa-ke ulwazi esinalo nathi sithatha futhi nakulona. Empeleni siyacobelelana ngoba yonke into siyifundiswa ngabokhokho. Siyahlonipha kakhulu ukuthi abelaphi bendabuko bafunda belele. Abelaphi bendabuko baneziphiwo. Uma sebelapha asisho ukuthi sizomqala phansi sizomfundisa, kodwa sithatha lokhu anakho sikuhlanganise nalokhu azokuthola kwi-institute. Lapha-ke kwi-institute yabelaphi bendabuko sinama-modules, izifundo. Sifana nesikole nje abelaphi bendabuko. Sifana ne-varsity njengoba kukhona abo-UNISA, kukhona abo-University of Pretoria nobani. Nathi sifana nama-institute anjengalawo. Sinama-modules. Yebo. Ama-modules ethu ahamba ne-curriculum yabelaphi bendabuko. Sinama-facilitators atrainiwe ukufacilitate ngoba ukufacilitate nakho kubiza ukuthi umuntu akabe nobizo aphinde afundiseke. Siphinde sibe nama-moderators okuyiwona ahlola lo msebenzi sizowufundisa ukuthi ngabe ukulungele yini ukufundiswa abelaphi bendabuko. Siya-understand ukuthi abelaphi bendabuko akubona bonke abayile esikoleni, kodwa umsebenzi wona wethonga bawunikeziwe futhi kuwumsebenzi okufanele bawile. Uma befika lapha kwi-institute sinendlela esisebenza ngayo nokubafundisa ukuthi ongafundanga nofundile kodwa bonke batholakale bekwazi ukuzuza kulesi sikole. Sizamile-ke kakhulu ukuphakamisa amasokisi siyi-institute ngoba sibonile ukuthi umhlaba uyaphenduka. Sebebaningi osomathuba, sekukuningi futhi nokuthi uhulumeni athi ufuna amaphepha kubelaphi bendabuko. Sase siqikelela ukuthi zonke izinto esizenzayo zihambisana nomthethosisekelo. Salungisa umthethosisekelo nabezomthetho, okusho ukuthi isikole sirejistiwe ngokusemthethweni. Isikole sinama-modules ahambisana nosikompilo, kanti futhi sinawo-ke ama-legal advisors asincedisayo kakhulu ukuthi umsebenzi wethu uhambe ngendlela okuyiyona. Ngingakungenanga emlonyeni nje mama, ama-module wenu ahamba kanjani, aqhuba kanjani? Kuba mhlampe e-college kukhona u-N1, N2, into ehamba ngolo. Ngiyawuthanda lowo mbuzo. Ngiyawuthanda lo mbuzo ngoba sekukaningi lapho sithola khona abantu bethi hhayi sinesitifiketi sokwelapha nje. Umuthi uyalandelela kahle, ayikho i-academic record ukuthi yini ayifundile aze athi useyalapha nje unesitifiketi. Lapha sinama-junior diploma abasuke beqala labo ukuzofunda noma ukugraduate. Sithi ama-junior diploma bagqoka amajazi a-green. Nawo umbala lo uyakhuluma kuthina uma ngabe sikhuluma ngo-Bokley green ngoba umele imvelo. Sibe nawo isibili okuthiwa ama-senior diploma agqoka ijazi elimaroon. Bese siba nabo ne-doctorate.
siyakhuphuka ke size siyofika kwi-professorship. Kodwa ke mhlambe ngeke ngithathe ama-modules nje ngikubeke la ongifuna khona. La kuma-modules senza i-basic traditional healing. Masikhuluma nge-basic traditional healing, sithatha isaka silibeke la lemithi mhlambe amakhambi abalelwa la ku-30 to 50. Ngoba siyaqonda ukuthi khona imikhuba ekhona laphaya emakhaya egodlweni. Omakhosi bayathwasisa, uthole ukuthi umuntu ozothwasa akaze nje awubone nje unukani, akaze ahlangane nanawo. Usethwasile kodwa izangoma. Sithola leli thuba-ke lokuthi sincedisane sibeke la makhambi bakwazi ukwa-identifya ukusho ukuthi leli khambi elokwenza ukuthi mhlambe futhi ngekhambi elilodwa singathola sesithola incazelo ey'hlukahlukene. Lokho sikubiza ngokuthi kuyi-basic traditional healing ukuthi bawa-understand amakhambi. Lapha kwi-basic traditional healing kuningi-ke esikwenzayo ukulekelelana nomakhosi ukuthi bakwazi nokuwasebenzisa-ke uqobo. Sibe ne-nature conservation i-module naleyo. Uxolo mama ungakadluli. Ngicela ukubuza pha ku-basic traditional healing ukuba xa uwabeka la makhambi wakho ubeka ingcambu negqabi, ubeke ixolo negqabi lakhona noba wenza kanjani. Kuba xa uzobeka ingcambu, igqabi umuntu engalazi noba angaya ehlathini akazukhona ukulokhuza ukuyibona ingcambu ngoba lokhu kufuneka lento iqale egqabini, umuntu aqale azi igqabi lale ngcambu okanye ixolo azi isihlahla sakhona uba sinjani. Ngiyathokoza kakhulu wamuhle umbuzo. Ngenhlanhla sine-nursery yabelaphi bendabuko. Ngale kokuthi mhlambe siwabekile lana siyawabuka, siyaye sibe nawo ama-tools lapho siya khona kwi-nursery siyokwazi uku-identifya kahle umuntu alibone. Nanokuthi nje uma ngabe sizotshala lolu hlelo kuthiwa yi-propagation, ukuthi si-propagate kanjani. Khona amahlamvu okufanele sazi ukuthi uma silitshala silitshala ngendlela mhlawumbe ukuxhumela kwelinye lokhu abakubiza ngokuthi i-grafting, ukuthi sigence bese sifaka elinye icembe likhulele khona. Kunezindlela zakhona konke. Khona amanye amakhambi okufanele bazi ukuthi imithi ebizwa ngokuthi omoyeni engenakumila phansi okufanele siyenzele njengoba siye sibone eminye imithi sihleli phezulu. Konke lokho siyakufundisa lapha kwi-basic traditional healing. Enkosi mama usungadlula. Sine-nature conservation principles. Ama-nature conservation principles imodule ebaluleke kakhulu leyo leli ngendalo nangemvelo. Sisendaweni zamakhosi, sisendaweni zenduna, kuneziqiwi lapho sigcine khona imvelo. Kuney'hlahla esifisa ukuthi zibonwe nayisizukulwane. Kuye kudabukise ubone umakhosi esephethe umathunga esewutshethe ehamba evuka nawo. Ngokukhulu ukungazi usuke enganalo iphutha ngoba usuke ethi uyokha umuthi omfanele. Kanti le mithi isivikelwe ingaphansi kohlelo lemithi esiskasi. Siyabenza-ke bayi-understand ukuthi le mithi le isiskasi fanele masiyoyikha sibe nendlela and sibe ne-license kwesinye isikhathi sokuthi le mithi siyikhe. Bese kuba nezilwane. Izilwane nazo khona iy'lwane esesingasayiboni nje zaqedwa omakhosi nezinyanga. Nalokho-ke babengenalo ulwazi kodwa sithatha leli thuba ukuthi-ke sibaqwashise ukuthi izilwane ezithile efanele sizigcine zikhona for i-generation ezayo ngoba uma singaqeda thina manje angeke bakuthole abawusilandela. Enye imojuli ejwayelekile nje. Ndingawungenanga mlomeni olilonke uthetha into yobana umuntu xa eyokha iyeza makangavuni okanye athi hayi ndilikhelela uba lindigcine kude kufike uDisemba.
okanye makakhe nje elo azolisebenzisa enzele ngexesha asebenzisela lisebenzisayo libe liqhubeka futhi limila phaa likhona lisongeza amanye. Nokuthi xa usikha iyeza okanye xa uxobula, uxobula hlobo luni. Kukhona uba omnye xa ngabe exobula isihlahla asixobulele uba singabi saqhubeka nokukhula kwaso, mhlawumbe sivele some ngendlela le athe yena wathini wasixobula ngayo. Kahle kahle usibulele. Ngithokoze kakhulu Makhosi. Yazi ukuthi Mzoleni Media namhlanje lethe umuntu o-right oyi-understand-ayo lento yemvelo. La masikhuluma ngokuxebula kufanele sibheke ukuthi umuthi siwuxebula ngasempumalanga. Uma ngabe sesixebulile futhi lapho isihlahla siyasinxephezela, uthathe noma ubulongwe usinxephezele ugcobe ukuze sikwazi ukuhluma. Kodwa-ke enye into enkulu la masikhuluma ngokuthwala kwemithi bayikhe ngobuningi ngoba bethi benzela ingomuso. Sikhuthaza ukuthi akusibeni nama-botanical gardens, ingadanyana nje encane lapho utshala khona lezi y'thombo uzozidinga for ukusebenzisa imithi. Kungabi njalo uma ufuna umathunga kufuna ugcwale iy'nkalo ngoba kukhona isikhathi sokushaza, khona isikhathi esezinyoka, nokuthi nje ukwazi ukuthi uyikhuthaze noma ukhuthaze nabatwana ekhaya ukuthi aligcinwe leli khambi lingapheli. Siyabakhuthaza ukuthi ababe nazo iy'ndawanyana lapho batshala khona ukuze bawugcine. Enye-ke i-cause esinayo i-HIV and AIDS management sekuyajwayelekile-ke lokhu ukukhuluma ngo-HIV and AIDS management kangangokuthi sekugcina abantu bengakunaki, kanti kubalulekile ukuthi sikunake ngoba into enokwenzeka lapha kunokuthi lapha ebulaphini kubelaphi bendabuko kujwayele ukuthi kufika abantu abagulayo, umuntu abesethi hhayi ngiphethwe idlozi, ubhulile watshelwa kuthiwa akahamba ayothwasa, akafikanga lana ekhomba ukuthi uze entwaseni. Nebala bese siyadideka sawuMakhosi simthathe simfake enkambeni kanti umuntu sesiyamlimaza. So siyanxusa kakhulu koMakhosi ukuthi bayibhekisise lena ngoba siyamanejeka i-AIDS, HIV and AIDS siyamanejeka. Okwethu ukuthi simphathe ngendlela e-right. Uma ngabe kungukuthi unedlozi udla ukhamba, sibe nendlela yokumdlisa ukhamba engazomhlukumeza. Sisebenze futhi izindlela zakwa-HIV management okuyizona. Ngamafuphi ngizama ukuthi thina singabelaphi bendabuko sisebenzisane nabelaphi basentshonalanga ukubhekana nalesi simo se-HIV and AIDS management. Siyakwenza lokho, siyakufundisa. Enkosi so utalilo umuntu makathi noma emnyanga umuntu o-HIV positive kodwa abe nendlela zoba nayo i-treatment le ibe nalo igalelo emzimbeni wakhe, ibe nalo ixesha lokusebenza, angahleli emfaka amayeza okokoko okanye nomayeza amfaka wona angabi strong uba adlule i-treatment le igqibele seyingakhoni ke ngokuthini uba isebenze egazini. Yebo kunjalo impela ngoba igcina kube sekubanga thithi umsebenzi usubuya ngakithi, sekuthiwa yithina esenze kabi kulento ya-HIV and AIDS management, kanti indaba nje isuke konakele lana ekuthenini asibanga nayo i-management ukuthi uyakwenza lokhu akakwenzi lokhu. Khona o-do no don't funa sibaze nathi. Sibe ne-first aid yabelaphi bendabuko. I-first aid yabelaphi bendabuko kunjengokuthi makufika ithwasa, siyabafundisa ukuthi makufika ithwasa alingavele nje bese kubizwe i-ambulance. Makufika nje uthwasa esewa lapha bese kubizwe i-ambulance. Makufika umuntu wawa kwabizelwe i-ambulance, okanye mayefika umuntu lapha entwaseni abese kuyagidwa lekhaya kuthiwe helele sekufika uthwasa, ney'ngane y'jabule ukuthi lekhaya sekufika uthwasa. Sigule leso ngoba asakaboni ukuthi ithwasa ngempela. Sobona ukuthi uthwasa uma ngabe sesimnikeze impande ezomhlonza ukuthi uze ngani, ngoba mhlambe sizomthatha simfake inkamba kanti uphethwe izizwe.
So yenye-ke izindlela lezo esibaqwashisa ngabo umakhosi ukuthi singasebenzi sikhulise umsebenzi wobungoma kanti akusibona ubungoma. Yingakho sekubonakala ngathi sekunokuningi nje ubona abantu bafakile ubuhlalo umakhosi uma uthi uyalalela kahle akunjalo. Angideleli ubuningi bomakhosi kodwa ngizama ukuthi sibonisane la kuleli phuzu ukuthi kwenzakala kanjani. Ikhona indlela umuntu ofunde lapha kwelaphi bendabuko Institute akahluleki ukuhlonza ukuthi hhayi uye uthwasa lo bese sithi uthwasa ngempela-ke. Ngiyathokoza. Anginawuyidalula-ke impande ngoyidalula ngelinye ilanga mhla sixoxa. Yabo. Siyathanda-ke kakhulu ukuthi sibafundise ukufayila. I-filing ibaluleke kakhulu. Uma ubuka lapha e-ofisi ubuka nje ukuthi sinama-records, iy'tifiketi ngononina ngononina. Kanti nje kanti ama-products esiwakhiphayo noma esibafundisayo ukuthi bawenze, siyathanda ukuthi sibafundise ukufayila, ukulebula ngoba bakuyibhizinisi. Siye uma ngabe umakhosi efika esigodlweni sakhe neklayenti lakhe abazizwe benempilo, neklayenti liphume linempilo. Ungafiki namhlanje umnikeze umuthi nanku uzifo zonke, umnikeze izifo zonke. Mayeyabuya futhi usumphinda ngawo izifo zonke awubonanga nokuthi wenze njani. Ngoba kuningi esinakho, ziningi izinto funa bafunde ukufayila njengoba benza nodokotela basentshonalanga. Izinto esibafundisa zona-ke lezo. Ngicela ukubuza ukufayila nento abantu njengoba mose ndimnike uzifo zonke namhlanje awusele kodwa angaboni imehluko. Ake ngathini aphinde abuye ndimnike ndibe ngathi ngikhangela omunye umuthi ongathi uzawenza le ngxaki akuyibamba kabe ngcono. Enkosi. Inkosi. Hayi ngiyayithanda leyo i-referral siphakamisa kakhulu i-referral la kulesikole sabelaphi bendabuko. Kodwa siyamangala nje ukuthi asiyiboni thina i-referral iqhamuka ngapha kodwa emaklinikhi bethuma umuntu akeze kuthina ngoba bona bahlulekile noma akuhambisani nabo. Kodwa thina siyafundisa ukuthi sibe ne-referral. I-referral yethu ikabili. Sifundisana ukuthi umakhosi akathumele isiguli komunye udokotela owaziwayo ukuthi unigalele esifweni esithile. Sithi udokotela akathumele isiguli eklinikhi asibekezele thina nesiguli size siphelele ezandleni. Wangangazitifiketi kuphela ibhaliwe nemigaqo siseko yakhona yonke into, inamba yomuntu noba ufumaneka kanjani. Injalo ke bangoma sikwelinye izinga ngoku. Over to you mama singaqhubha. Yebo. Ngibonge kakhulu dokotela. Angisho ke lapha kubelaphi bendabuko Institute asitrain nje izangoma kuphela. Sinama categories ahlukene, sinabelaphi bendabuko abaziwa njengezangoma ama-fortune tellers. Lapho kuye ukuthi mangabe kukhona umkhuba noma kukhona into ofuna ukuyibona noma ufuna ukuyithola kuthiwe uyohlangene la kuthathwa khona amanga. Bese siba nezinyanga ama-herbalist nabo sinohlelo labo lwe-training khona lapha kwi-institute. Sibe nohlelo lwesithathu ama-spiritual healers. Ama-spiritual healers-ke abathandazi. Kangangokuthi balalele emakhaya uma ngabe uya esangomeni ukhuleka uthi makhosi. Sesiyazi-ke isangoma ukuthi lowo muntu uze endumbeni ngokuthi athi makhosi. Noma simbingelela siyafundisana ngisho nezindlela zokuthi sikhuluma kanjani nabo uma sibabingelela nje kukodwana. Izinyanga sithi bayede, abathandazi sithi ukuthula. Kunolunye-ke uhlobo lwabelaphi bendabuko olungavamile ukukhulunywa ngala ngazi noma ingoba banzima laba bantu
khona kululanga ukuthi uvele nje lokho kuthiwa inzuzo abantu bamanzi. Nabo-ke sinabo la kule institute futhi-ke sibambisene kakhulu sisonkana. Okwami bengingacela nje ukuthi amakhosi, amakhansela, izinyanga, izinduna emakhaya, ake nihlabe ikhwele nithumele abelaphi ukuthi baze esikoleni bazothola ukuqeqesheka. Sinayo i-team ebizwa ngokuthi i-technical team okuyiyona eyi-steering kusele office noma sale institute, ehlela ama-modules, ihlele nezinto zonke okufanele zenzeke, bese sibe nama-facilitators, sibe nethimba futhi elisibhekele i-office. Kunensizwa nje la othi uma ufika hhayi ubone ukuthi hhayi indaba zabo bayazazi, ayikho into engaziwa la kuleli office. So sibambisene, siyaba-ke ne-outreach team, sifike lapho enisifuna khona. Sifikile eNkandla kwaNxamalala, sifikile eMnambithi, sifikile e-Eastern Cape koBhizana. Siyagaleleka, sihamba siyithimu, sifike senze ama-trainings. Kulula-ke uma ngabe usidinga, siyatholakala. Ikhona inombolo ngizoyisho ngasekugcineni esitholakala kuyona uma ngabe kungukuthi sesineliseni. Ngiyathokoza. Noma ngidla ukukubuza-ke mama into yobana iye ithathe ixesha elingakanani i-training nje inkqubo yenu xa nisenza lo training niyenzayo, njengoba zivele zinama-categories zihlukene ngokohlukana kwazo. Ngiyathokoza kakhulu, muhle lo mbuzo. Sifundisa abantu la, ngiye ngithi omavula kuvaliwe, iy'fundiswa ezifunda zilele ivuke nama-answer. Abantu abafundile laba. Okwethu ukuzogcwalisa njengoba kufanelekile ukuthi babe nawo amaphepha. Akubi-ke isikhathi eside njengabodokotela basentshonalanga abafunda iminyaka ewu-7, kodwa siyakwenza kube iminyaka emibili. Uma ngabe ngithi iminyaka emibili, ngiyoke ngingakhuluma nge-academic record ukuthi kufanele afunde imojuli ethile, aye kuye ngamamojuli. Kodwa sixoxa kahle uma sesifikile laphaya emakhosini, ngoba siyafika ngisho ey'godlweni, siyathanda nokufika ey'godlweni, ukulekelelana nokuphathwa kwey'godlo. So kulula-ke lokhu kwama-modules, akusithathi isikhathi eside, kuba isikhashanyana nje esinganesiholi nesodokotela basentshonalanga, ngoba vele labasuke bevele befundile okwethu ukuzogcwalisa. Amagwe mama, inansinga ngoku amaxabiso wenu inoba ahamba kanjani, kuba kaloku nomnotho ngoku uyantengantenga. Inoba amaxabiso wenu ahamba kanjani ngoba kwezikolweni eziphezulu kukhona o-NSFAS, so ndiyacinga uba apha umntu uzibhatalela yena ngokwakhe. Sikhona-ke ezinhlelweni zokuthi abantu balekeleleke ekuthenini kube nama-funders. Asihlalanga phansi, kodwa okwamanje ukurejista nje ukuze ukwazi ukuthola iklasi njengoba sithi sine-outreach team kuwu-R500 nje kuphela. Ngiyazi-ke abantu abayifuni into ebiza kancane, bazothi hawu into ebiza imali encane angathi asifuna ukhokha o-10,000. Cha, imali eyathandwa abokhokho, ngoba lo msebenzi esiwenzayo, ngoba ngichazile ukuthi isikole sifawundwe uProfessor L.M. Dlamini esimbiza ngoChief Gobela. Ngaso sonke isikhathi umsebenzi esiwenzayo siwenza sincike kakhulu ekuthenini amathongo afisa kube njani. Ngalo R500 uma ngabe sizokwenza ama-lessons, kungenxa ukuthi sifanele ukuhlangabeza onemali nongenayo imali. Okunye-ke ngokuyitifiketi, ngoba ziningi iy'tifiketi ey'tholakala lapha ekhaya, ziyahlukana-ke ngononina-ke. Lokho umuntu uzokuthola uma esesondele sesi-inbox ukuthi cha, mina ngifuna isitifiketi ilayisensi, ngifuna isitifiketi sokuvula ikhemesti. Sekuyinto-ke yomuntu epersonal, kodwa lokhu nje kokuthi sifundise ulwazi lufinyelele kunoma ngubani, kungu-R500. Sizofika sizokwenza lawo ma-lessons, sihlale nabo iy'nsuku eziwu-5.
kuphinde kuye ngokuya kulokhu siya ngama-modules. Enkosi nami lo 500 ubhatala kanjani? Uvela ubhatale wonke noma mhlawumbe ubhatala kabini? Mhlawumbe uthi 250 kwenzeka kanjani noma uvela as i-registration fee uvela uyikhuphe nje yonke? Sivulelekile abelaphi bendabuko njengoba lisho negama lithi abelaphi bendabuko institute sikhuluma ngobuntu, sikhuthaza ubuntu. Iy'ndlela zase-office ivulelekile. Khona ithimba elilapha e-office engingena kulikhulumela okuyilona esilibekile elikhuluma lezo ndaba. Thina okwethu nje ukulungisa ama-module siye kubona bese tholana nethimba-ke elila i-administration. Kunyanzelekile into yobana umuntu azofundela apha noba sewuyenziwa online classes noma mhlampe niye kubo abantu njengoba uthi bana-ke naya kwaNongoma Bhisana? Balaleli, siyawuthanda u-online. U-online sihlushwa yilama-viruses akhona. Uma ngisho ama-viruses, khona lezi zinto esezenzeka manje ukuthi kube khona abantu abawosomathuba. Abelaphi bendabuko institute isikole lesi esafounda njengoba ngichazile ukuthi ngabo-1990 sabakhona. Kodwa uma ngabe singadedeleka sifundisane online, kusho ukuthi kuningi okungagcina kufika kinina abalaleli nakubelaphi bendabuko okungaphumi kuthina kodwa sekuhamba ngo-online. Asiwuthandisisi kodwa-ke uma ngabe kukhona isimo siyakwenza. Sithanda khona lokho ukuthi sifike ebantwini noma sibahlanganiselwe izinduna namakhosi. Sibalekela lento yokuthi abantu bangatholi imfundisoze kube yithi kungethina. Enkosi mama, abulela kakhulu. Babukeli emakhaya, bethunana. Ndibamba ngazo zozibini, andazi uba ningabulela nithini. Ndiyacima bethunana sifundela ukhulu. Sisazomana siqhuba-ke sisiza sizom-interviewa umama, sizova zonke izinto ekumele sizive enizidingayo nani apho emakhaya. Ningamagqirha, nizingcibi, nibonozalisa, yonke loo nto leyo. Kuba yonke lo 4 platform imele ntoni? Ama-traditional healers. Sithokoza kakhulu basihloniphile abakamzweleni Mithi. UDlamini abelaphi bendabuko institute bayethe